Abasekolose chapter 3 sizofunda nje amavesi amabili verse 3 no verse 4. Khumbula-ke itheme yethu ithi ukuphila kwakho makufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Ukuphila kwakho makufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Abasekolose chapter 3, Colossians chapter 3 verse 3 and 4. Ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. Nxa ebonakaliswa uKristu ngokuphila kwethu, khona-ke nani niyabonakaliswa kanye naye ekukhazimuleni. Ithandile ihumusho le-New King James Version. For you died, and your life is hidden with Christ in God. When Christ, who is our life, appears, then you also will appear with him in glory. Ijulile le ndaba ngiyamkhona uNkulunkulu uzokusiza ngikwazi ukuthi sichaze. Kodwa mawusulizwe izwi elithi ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. Nxa ebonakaliswa uKristu ngokuphila kwethu, khona-ke nani niyabonakaliswa kanye naye ekukhazimuleni. Umuntu kufanele afe maqondana nezwe, afe maqondana nesono, ukuze ukuphila kwakhe ukwazi ukufihlwa noKristu kuNkulunkulu. Njengoba ngithi julile, ukuphila okufihliwe kuchaza ukuthi njengoba ngimile la, akumini omile la. Kodwa liyadlula lelizwi lithi ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Ngamanye amagama yesitshela ukuthi uKristu ufihliwe kuNkulunkulu. Uma-ke wena njengomntwana kaNkulunkulu ufile maqondana nesono, wena ufihlwe kuKristu, uKristu efihlwe kuNkulunkulu. Yikho ngithi ijulile kakhulu, kodwa ngithemba uNkulunkulu uzokusiza. Ake sibuke iqanda lenkukhu. Iqanda lenkukhu linamaphansi awu-4. Abanye-ke mhlawumbe bazothi mathathu. Kahle kahle ayakhula lo 7, kodwa ngifune ukufika ko-7 ngoba sizosijule kakhulu ngikhulume ngawo-4. Kukhona le kuthiwa shell, igobolondo leqanda, angithi? Bese kuba khona le kuthiwa shell membrane, lolu thothisana oluncane. Bese kuzoba khona lokhu okumhlophe okuthiwa albumin noma egg white. Ayijabona? Bese kuzoba khona iyolk, twani isikhumba, isikhupha. Umuntu kwelinye izwe namhlanje siyeke kanjalo isikhupha. So lezi zinto ziwu-4. Ngifuna-ke sizibuke ngoba ngifuna understand ukuthi makuthiwa ufihliwe uKristu ekuNkulunkulu kushithini lokho. Lithi-ke lelizwi ngokuba nafa. So uma ufile, isheli leyo ekubiyele, ubiyelwe ukufa spiritually, ufe maqondana nesono, isheli leyo ekubiyele igobolondo. Mawusufile, lolu thethesana oluncane olujikile oluthele. Yalibona lolu thethesana oluncane olujikile? Umoya kaNkulunkulu, umoya ongcwele okukhokhelayo. Mawudlula kulolu thethesana uza lento emhlophe, uJesu esekhaya ezulwini ekungcweleni bakhe. Lesi sikhupha shikele isisholo iyonke, wena loyo ufihliwe. Uma ufile noKristu, ulapha ekujuleni kweqanda. Ngazi umeyizwa lokho. Kusho ukuthi akusiwena ophilayo. Athi umpostoli Pawulo, mina ophilayo, uKristu ophila kimi. Nalokhu kuphile ngiphila ngokukholwa egameni lakhe. Bese sidlula. Bese lithi kuverse 4. Nxa ebonakaliswa uKristu ngokuphila kwethu, khona-ke nani niyobonakaliswa kanye naye ekukhazimuleni.
ake si-understand isihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Simi kanjani isihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu? Abakade babakhona ephakethe ngake ngayithaza le. Isihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi uJesu uhlezi kuphi? Ngakwesokunene. So on the right hand of God there is our Lord Jesus Christ. Asitshelwa ngo-left. Umoya kuDaniel, uGabriel esintroduce kuDaniel ukuthi ngibile phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu. So phambi kaNkulunkulu kume uGabriel, ingelosi ephethe izingelosi ezithunywayo. Njengoba kwaye uGabriel waya kuMaria wathi, Maria uzokhulelwa ukuzala umntwana. uMaria kuzokwenzeka kanjani? Angifuni ukungena lapho. So uGabriel ume phambi kwesihlalo sokwahlulela, ume phambi kaNkulunkulu ngakwesokunene kukhona uJesu. Asazi ngakwesokhohlo iBhayibheli alisitheli. Bese lithi lelizwi uverse 3, ngokuba na ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. So kusho ukuthi umuntu okholwayo akekho emhlabeni, uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu kodwa ufihlekile nengelosi azimboni. Sisinto sesihambisana senangizwe ukuthi ngakho-ke ukuze ukwazi ukufihlwa kukhona izinto okufanele zenzeke empilweni yakho ukuba uzokwazi ukufihla. Ngikhumbula ngisanda kuqala ukuba umfundisi, ngimenywa kwelinye ibandla, ngithatha izinto ongeke ufihlwe nazo. Ngimenywa kwelinye ibandla ukuthi ngiyoshumayela khona. Hayi ngangisemusha kakhulu, ngicabanga ngawuqeda ngisho 6 months. Ngimenywe bese ngiyathandaza. Mangithandaza kwakuyi-Tuesday, ngiyakhumbula bese uNkulunkulu ufika ushumayela ngokungcwele. Bese ngiyabonga. During the week lokhu ngibheka amavesi akhuluma ngokungcwele, ngiyawarevise, ngiyawabheka. On a Saturday abese uNkulunkulu bofika ukhulume ngengcwele eqhinyiwe, khulume ngamacici, khulume ngamazinyo egolide, khulume ngabo ukucwele. Ngilalele, angidirect lawo mavesi, ngiwathathe ngiwagqoke. Sunday kuseni ngibuye ngihambe ngiye khona. La ngabona khona ukuthi uNkulunkulu into engizonke angiphe zona. Yazi ungiphe isibili. Hayi ungiphe isibili uNkulunkulu. Namanje ngizohamba la eThekwini ngokuvuma kwenkosi ngimtshelile. Ngoba anginandaba ukuthi ngiya nabantu abangale ezulwini, kodwa ngifuna ukuya nabantu ezulwini. Angibafuni abantu abazongiphelezela, ngifuna sezulwini. So kungiphila isibindi nokungayithandi imali, ngoba abefundisi abakhuluma iqiniso ngoba abazalwane bazofulathela abaphume bahambe. Hayi mina nginandaba ngoba ngiyazi uhamba ngedwa enyameni. Fana nenyamazana edutshuliwe ibale iyoshona ngale, iyofela ngale, ufike uyithole isifile ngoba ibale liduthuliwe. Ayifike khona insizwe zaziphelezela, sihlalise phambili njengayihlalo kanje, ufike kwakuyihlangothi olingana. Hayi ubengela abazalwane sibabona sizwa ngomculo uye ngokuqina ukonto wasebebaningi. Ngaba-elile ntwana lami umuntu ebe-elile, siyathanda ukungena isikhathi. Mama wayesasebenza ngangahambi naye. Kuthe kuqhubeka wayesiyangena kwelaliphethe umama umfundisi. Wangena umama umfundisi, asimboni phela sibheke phambili. Mbone sengiyamazi-ke ngamanye, mbone seqhamuka esikhawulo. Mangithi ngiyabheka uyayikizela ekhanda ivele iqinile. Ngizokwenze njani? Sikhawula qedadlule bese ngithandaza. Nkosi, kanti ushunyelwa kanjani esona usibhekile? Azovela washo isambulo, ngithi isambulo 20 verse 8. Mangene 21 verse 8, kodwa ngiyazi verse 8. Mawuqala ufunda lapho uqalwa ngamagwala. Kuthiwa amagwala awangeni ezulwini. Ngithi ngiyaxolisa Nkosi, ngizokwenza ongithume khona. Ayiqali konje ukuthi
ukuthi baqhubekeke sebenza into zabo asikafika isikhathi sezwi kusukuma omunye umama manje sukuma omunye umama ame phambi kwabo athi angibone emehlweni angiboni kahle namhlanje khona leli gama abalishoyo ngenkosi yami ngiyakhohlwa elikhuluma ngamehlo ngaziphi iphathi yamehlo athi leyo phathi iwest namhlanje akababoni ubona kufikizela njengathi imbala athi sakhuluma kanjalo qhamukisho ngambona lo mama oshumela uzomkhulekela bese umemezela ukuthi uzoletha ubufakazi enkonzo ingakaphumi abesithi usathane mayingabe engasaphili uzothini yithi ngisalalele lokho libuye lelizwi lithi amagwala wangena ezulwini hayi wena umfundisi othunwe uNkulunkulu ungacabanga ukuthi kumnandi kunala mawume la usathane la uNkulunkulu la noma uJesu bayithuma ongcwele uthi mayikhuluma bekhona uphikisa hayi komnandi kumanje ufuna ulazizwi la lokuqashile la lokuthumile hayi ngisukuma khona ngathi ngicela umama lo kanje ngomchaza wasukuma weza amkhulekela ngaqeda ngathi before kuphuma inkonzo uzoletha ubufakazi ngaqala ngishumayela ngathi yabona bazalwane manje ngaphinde ningimele kulungile kodwa ngizokusho manje uNkulunkulu hayi ngakhuluma uNkulunkulu wakhuluma engisebenzisa ngazibhala lezi zinto ngaphotha amavesi aqeda ngahlala phansi asephansi umfundisi phela mwenyewe webandla wasukuma umama wamaphambili bathi ngicela konke badonse inwele zakhe bathi abanje basukume beze phambili thule bheke phansi basukuma wathi ngolesithathu siyahlangana sifike bonke abantu singasekho lezi inwele sokunda ukuthi abantu zisikhuleke sithalela uxolo kunale nkolelo ethi umfundisi angashumayeli ngesono esibhekile iqiniso lelo ungashumayeli ngesono esibuki kodwa uNkulunkulu mayithi kwenze ngoba ngeke balimale ukuze baphilise la ngabona khona uNkulunkulu unika isibili ayonto encane sikhuluma ngokuthi ukuphila kwakho makufihlwe kuKristu kuNkulunkulu ngifuna ukusho ukuthi ngeke akufihle ngisho ukhuluma ngezilimi ngisho uprofeta mawunenwele ikhulunyiwe ngeke akufihle uJesu ezulwini ngoba amaRoma 9:20 abeka kuqala athi lingasho kanjani ibumba kulo walibumbayo ukuthi wangenzelani manje uJesu uNkulunkulu ukuthi wakwenzelani wanenwele emfushane uJesu uNkulunkulu ukuthi wakwenzelani wamnyama ufaka ucream lapho Isaiah chapter 3 lithi ukushaya lesibhamu abakhrimile ubabona ngombala banamashanda amnyama lana ushaya uNkulunkulu ngokusole umdaka bazalwane lesimkhonzweni uNkulunkulu ngobungcwele mawufuna ukufihlwa noKristu kuNkulunkulu behold ulahle konke okufanele emzimbeni waNkulunkulu angakufuna ngakho-ke abakaKristu babethela inyama nokuheka Galatia 5:24 uthi kepha abakaKristu uJesu babethele eziphambanweni inyama kanye nokuheka lezingane mawufuna ukufihlwa noJesu awukwazi ukufihlwa yena wabethelwa wena ungabethelwa kufanele ubethelwa ke akumnandi ubuhlungu umajini inkosi lele beyilalisile beyineka izandla khalisikile kwakumnandi efaka umqhele wameva kade bemfake lapha bembhuqa bethi inkosi uzobhuqwa nawe ubizwe ngomfundisi emsebenzini kanti bakubhuqa babhuqa ukholo lwakho okwazi sendleleni right uhamba la uJesu hamba khona ngoba sikwazi ukuthi singamaKristu silandela uKristu kodwa sihluleke ukuhamba lapho uKristu ahamba khona asikwazi ukuthi sithi singamakholwa sihlule ukukholwa uthi uJesu kuLuka 9:23 ofuna ukungilandela ofuna ukuze emva kwami makazidele uJesu wafika la ezidela khona ngesikhathi eseGetsemane nabafundi wakhuleka uJesu wabashiya
umkhuleko wakho oqala uthi baba masidlule lesisitsha. Ngoba sekunzima kwakunzima. Uma kwakunzima endodana kaNkulunkulu singobani? Kodwa mayeqeda uthi masidlule ungabi intando yakho kodwa intando yakho. Kodwa wayengasathathi ngokubethelwa kumnandi. Indaba wena ufuna ukukholwa kube mnandi. Akusoze kube mnandi. Ukukholwa kunama-challenges. Lithi izwi lenkosi kuMakufihlwe 34 la kuqala lapha kuverse 17 izinhlupheko zolungileyo ziningi kodwa uNkulunkulu uyamophula kuzo zonke. Uthi alaphulwa nethambo lakhe. Kuzokwenzeka kanjani lokho uma ungafuni ukufa? Bethelwe esiphambanweni, bethelwe iy'nkanuko zakho, bethelwe inyama yakho.Thi-ke uma umuntu efuna ukuzimba kwamba kasidela athabathe isiphambano sakhe angilandele. Ilona loyo phakathi kwethu unesakhe isiphambano. Ilona loyo phakathi kwethu unelakhithi kufanele alithwale. Ilona loyo phakathi kwethu nowakho umthwalo. Owakho uzobona ngathi mkhulu kunomunye kanti loyo nowakho ubone mkhulu. Kodwa uJesu uyakumema kuMatthew chapter 11. Uthi nina nonke nikhathele nemsindwayo zange ngizokukhumuza. Uthi mfundani kimi ngoba ngimnene ngenhliziyo. Injani yakhe inhliziyo? Umnene. Athi lapho kuJakobe chapter 4 umoya uhlalisa kithi uyanqanela ngokomhawu. Umoya ongcwele unesikhwele. Yebo sekusho ukuthi ngiyathetha into engijabulisayo ngithethiswa isikhwele sokuthi umuntu selimele uhlala nje ufuna ukuthandazela nje. Mina ke ngikhulekeleni ukuthi wenzeni ufuna ukukhulekelwa nje. Yini wena uyenzile? Ngoba uNkulunkulu ubuka inhliziyo yakho abese yaphendula. uJesu mayisindisa umuntu ngaso sonke isikhathi ukuthi ukukholwa kwakho ukusindisile. Kusho ukuthi wena uzisindisayo by your faith. Ngofunda amaHebrew 11 verse 6 lithi ngaphandle kokukholwa kumthokozisa uNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu uthokozisa ukuthi umuntu oza kuye number 1 uyakholwa ukuthi ukhona, number 2 umvuzo walabo abamfunayo. Manje ungamfuni wena ufuna ukuthandazela. Yikho abefundisi bedlala ngani sebengibona ngemali ne-consultation fee. Kanti uNkulunkulu akafundisi ngoba wethu sonke uyasithanda sonke. Uma ufunda uMarko chapter 16 verse 17 uthi lezi zibonakaliso zolandela abakholwayo. Haya befundisi. Athi ngegama lami okhipha amadimoni mina ngisabakholwayo abefundisi. So wonke umuntu ola indima ekhobe yakwazi ukukhipha idimoni. Wonke umuntu ola indima ekhobe aphongane yakhe ngagula. Ibhedlela zoba empty sisho ukuthi asifuni ukukholwa. Sithatha befundisi sibabeka lapha esweni. So ekhayelezi umuntu uya-empowerisha, sikunika amandla wazi ukuthi uNkulunkulu wakho nawe ukudala ngokethanda. Athi mahubo imicabango yakhe miningi ngathi ngaphezulu kwehlabathi solwandle. Yabona ngamanje nje esezulwini uyacabanga ngami, cabanga ngathi sonke sila, ucabanga ngawo wonke umuntu osemhlabeni ama-billions at the very same time. What a God we serve. Kodwa sigijima siye kubantu bamanga. Umuntu oyetoilet njengawe ubize ngoNkulunkulu wakho. Umuntu odalwe njengawe. Ake sikhonzele uNkulunkulu usifumbile. Uhlalisa umoya ongcwele abe nomhawu. Umoya ongcwele akafuni ukubona sikhonza abanye abantu ekhona yena edalethini. Ngakho-ke sidele uthabathe isiphambano ulandele uNkulunkulu. Ikholwa elingazidelile lathabatha isiphambano alikwazi ukufihlwa noKristu uNkulunkulu. Ngoba awusidelile uJesu wadinga ukuthi azidele. Zibonge ngesiphambano sikaKristu. Athi umpostoli Paul, uma nginokuzibonga ngizibonga ngesiphambano seNkosi yethu Jesu Kristu obethelwe ngaye izwe kimi nami kulo. Kusho ukuthini lo? Sesikhulumile ngokufa. Wena bethelwa inyama yakho, kodwa nezwe alibethelwe
uwe okungukuthi mabazi abangani bakho ukuthi uphendukile. Khona abazalwane abahletshiswa abangani bese besaba uphumelo babo. Fika umngani wakho akulethele indaba. Uselokuthi yebo manje uyabona uyahleka. Yebo ukuthi angiphendulanga. Uphendulile ngoba umkhuzana wesifazane usukhuluma ngegama lomuntu. Mina ngisindisiwe ngifuna isihlelo. Kumele ubani ukuthi Jesu namahloni nami ngizoba namahloni ngayo. Uyafana nalofike wahleba kuwo. Bayahleba abazalwane ngoba banamahloni kuJesu wabo. Asiphumeni ezonweni ngamesabi izwa libethele kuwo. Mabakhulume ngawo maphela engekuye kulanganga lokho. Ungcwele phela usekholwa kakhulu. Kulungile bakubiza ukukholwa kakhulu ezulwini. Ukunokuthi kube umngane wabo bonke abantu ohlala besogweni. Uziphathe kahle ngenxa nje ukuthi umngane wakho. EkaJakobe 4 verse 4 lithi owumngane wezwe umi eyisitha sikaNkulunkulu. So malibethele izwe kuwe. Mabakwazi emsebenzini baqhamukulisa siyeke lento esikhulumayo. Abasuthola abantu emsebenzini ukhona ngoba bazi ukuthi ngeke ubacebe bakusabisile bazokushaya. Iphi inkazimulo kaNkulunkulu? Ngoba mawufihliwe makukhamba wena qhamuka kuJesu uqobo lwakho. Kufanele abantu baqhaqhazele babone uSamakhosi bayekuweba ngoba sekufika uJesu uqashe kuwena. Ubiza ukuthi ubethele inyama yakho nezwe libethelwe uwe. Uma ke ungabethelwe ufundo Efesu chapter 2 verse 2 lithi izwi lenkosi umoya wasemkhathini usebenza kubantu abangakholwa. Lokho kusitshela ukuthi umuntu ongakholwa ufihliwe naye emkhathini. Umshado wakho mhlawumbe washade kuhle kumnandi ngelishite lesikhaleni indoda iqonywe ilalisi amantombazane embhedeni wakho ngekho wena uzuka ukuthi kanti ubani ngamshado cha wena impela nomshado ukuthi ufihliwe naye emkhathini. Lento ayenzayo akayithandi kodwa khona lo menzisayo. Okubuke mongena emkhosini uqabana kanjani nendoda kusha idimoni eliyona ngoba ifihliwe. Ufuna ufihlwa kwena, ufuna ufihlwe emkhathini, ufuna ufihlwa kuKristu nakwesomnene sikaNkulunkulu. Bazalwane ufuna sifihlwe. Athi umpostoli Paul ingabe nisangikhathazi ngoba kuphethe izimpawu zikaKristu emzimbeni wami. Ngeke kufihle uJesu ngenazi impawu zakhe. Iziphi impawu zikaJesu? Isizulu esikhuluma kathi sithi izimpawu. Ngiyalithanda lesingisi. This from now on let no one trouble me, for I bear in my body the marks of the Lord Jesus. The marks. Izimpawu as izimpawu but the marks. Kusho ukuthi imidwebo. Ngamafushane unamanxeba uPaul uthi namanxeba nginezinto ezisemzimbeni zikaJesu. Okugcwalisa ukuthi akusiyena uPaul ophilayo kodwa uJesu ophila kuyena. Udinga emzimbeni wakho ukuba nezimpawu zikaJesu kakhulu emzimbeni kamoya. uSathane ngeke asondele kuwena. Unazi impawu zikaJesu emzimbeni wakho uze athi khona ingabe ngisangikuphazamisa. Ningangibuzi izinto eziningi ngoba emzimbeni wami nginezimpawu zikaKristu. I've got marks of the Lord Jesus Christ. Unawo noma marks wena na. Unawo lo mqhele wameve ekhaya. Ufundi Izenzo 14 verse 22. OPaul baduduza abafundi bathi simele ukungena ezulwini ngechuphele. Akekho ozongena kumnandi ezulwini. Uma uJesu wangena ezulwini ehluphekile. Ngakhohliswa bakutshela ukuthi asibuse. Ungakhohlwa lokho ivangeli prosperity. Azange ashumayele uJesu ivangeli prosperity. Angilazi. Alibuse ezulwini leprosperity. Isikhathi esiningi mawusunemali usuenelisiwe uyakhohlwa uNkulunkulu. Mina nje ngiyambonga uNkulunkulu wangenzela umusa. Ngoba iSunday ngakazuthi isuku lokufunda amaphepha. Hambe ngothenga ama newspaper bemaningi ahlalela ngifunda nephepha
bangenzela umusa ngoba benza njengami. Akujwayelekile abenzela umusa. Umuso walabo abantu abangaka-afford ngisho iphepha. Laba aba-afford iphepha, laba abazibona benayo yonke into, abamazi uNkulunkulu ukuthi uyini. Ngiyambonga-ke mina ngokwangibamba. Yindaba na ileliyazi ukukhulisa ingane ngendlela yokuba ngeyayo. Ithe sengimdala yavuka lento engakhuliswa ngangimncane. Ngakho ungayishalazeleli ingane yakho, ifundise. Mabengitshela umama wami ushone ngo-2004. Mabengitshela ngoba singaba umfundisi, wayekhuleka umama wami. Ekhuleke kodwa Nkosi yami kungabe kusaba ibandla elithize amzulile. Yabona khona ibandla esibukela phansi. Kodwa ngabe kusaba ibandla elithize umntanami Nkosi yami esenza izono kangaka. Ngoba ekhuleke ekhaya wazi washona. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu yomangala ngibona ngena ngamasango ezweni. Umkhuleko wakhe uphendule 6 years later. Ngakho bekezela nomkhuleko wakho nengane yakho uNkulunkulu uzowuphendula. Hayi uzowuphendula. Wena hlala endleleni. Diliza udonga nesonto. Izathi 59:1-2. Uthi isandla sikaJehova sinyeze ukusindisa. Nendlela yakhe ayinzima ukuzwa. Kodwa ububi bethu kusahlukanisa noNkulunkulu. So akusizi ukukhuleka ungavumeli izono ngoba sewudonga. Ngikakukhulekela mina ngoba sekudilizo lwakudonga. uNkulunkulu afisa ukukusiza akwazi ukukusiza. Uzibuyele ngudonga. Susa isono. Inkonzo yokuvuma izono isuka kudala kaJoshua 7:19-20 khulunywa ngokuvunywa kwesono. Ukuthomdobe chapter 42 kala kuverse 7 khulunywa ngokuvunywa kwesono. uPaul uvumisa izono. uJohn uMbhaphatisi uvumisa izono. Angibazi nabo abasitshela ukuthi izona zivunywe baqhamukayo. Ngoba inkonzo yokuvuma izono igcwele iBhayibheli lonke. Mawufunda uFirst John chapter 1:5 uthi umpostoli John lelizwi lakhulunywa uye silizwa kuye. Abese kuverse 7 umune enhlanganyelo omunye nomunye negazi kaJesu liyahlanza. Alisebenzi igazi kaJesu guqe wedokamelweni. Kufanele kube nomuntu ozokumusela kuNkulunkulu odiliza udonga. Ngoba wekuqabele noNkulunkulu. Ngeke siye ndawo zabantu basavuma izono. Ngeke kufihle ukuphila kwakho kuKristu. Ngeke uhlale kwelesithathu ngakwesokumele sikaNkulunkulu uphila la emhlabeni. uJesu ushushiwe. Kodwa ngoba ubefihlalele kuyise wakwazi ukubekezelela. Nawe ungavela noma yini. Nangu uJobe. uPaul uthi uJobe wayefihlile. Wena ungafebe izingane zakho zonke esemdeni. Uphuma imfuyo yakho yonke esemdeni. Mawungaphathwanga izimvu ngaquleke. Kodwa kwenzekanga kuJobe. Why? Ukuphela kwakhe kwafihlile. uNkulunkulu mayikhuluma noSathane uthi akekho ngcwele njengoJobe emhlabeni. Uthi akekho ofana naye. Abafana noJobe bengcwele kuphela kwabo kufihlile. Ngeke ufihlwe ungekho ngcwele. Ngakho-ke bazalwane ake sifihle. Ubonakale unezimpawu zikaKristu kuwe. uJobe wafihlwa uJesu engakafiki emhlabeni. Thina sinegazi kaJesu elihlanzayo ukuthi sibe ngcwele. Ziyabonakala kuwe izimpawu zikaKristu. Ziyabonakala kuwe izimpawu zokuthi ubethele esiphambanweni. Ziyabonakala ngoba kufanele afu mina. Nayo kwenye inkonzo econference yabefundisi. Simasibambulayo lapha sonke singabefundisi kuyophawa. Khona lo uyophakela umfundisi. Udani mina ngizophakela ubaba. Bakunesifundo esikhulu kabi ngeke abambulayo. Izo ngifundile eqaleni ukulekelela izingane. Uthi uJesu ongafani nomntwana akufanele umbuso wezulu. Ake sibe izingane sekuphakama. Lithizwe lenkosi
Zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla khona eyakuniphakamisa. Mawuziphakamisa uzophothisa. Kodwa mawuzithobisa uNkulunkulu uzokuphakamisa. Bese uSathane yabaleka. Usathane kuzayini ubala uthoba. Lento ehlula abantu abaningi uthoba. Kubanjula ingigijima qala ufuna ukuya phambili. Kodwa uyibiza ngomzalwane. Awufihliwe. Kulula ukubona umuntu angafihliwe. Angazi noma ashobonga kwisibusha isize umntwana kaNkulunkulu wathi sindisiwa sibalele iCV engaka abaliminyaka asindiswa. Akuyona inkinga le iCV is just a CV history yomuntu. Umbuzo uthi njengamanje umuntu esengabuye ezothutha ibandla uzohamba wena nani uzosala. Sinabazalwane bazalwane ngithi abayiziphoki. Yasazi isiphoki. Ngezwe ngazi isiphoki sizwa ngendaba. La kule msingale mina. Kwakuyiwe izinto. uNkulunkulu ukuthi ugcwalise izwi lakhe wayengcobele sesiswini sikamama. Sasilwa kwakuyiwe izinto singabafana kufunda isikole primary sihambe siyolala entabeni ngoba ekuseni ehlele ekhaya ngijime ibanga elide mhlawumbe kwaku 20 kilometers ngibheke esikoleni. Ebusuku kwemasihamba la siyocasha babona isiphoki angazi ngisibona. Phela kumlilo ubonwe ngingawona phela futhi. Ngelinga ngitholanga la umuntu sohlangana naye. Ngibona kwakathintile phansi. Isiphoki lesi. Uphi angibona. So kusasa singabhelile kimi ngento uNkulunkulu ayibeke kimi. Mhlawumbe uyasazi mina ngangikamba mangangisazi isiphoki. Kodwa ke sinabazalwane abayiziphoki abangafile esonweni bethi bafile. Ufuna ukuchaza lelizwi khona uzofuyilo. uGalatia chapter 2 verse 19 uthi umpostoli Paul ngokuba ngomthetho mina ngafa kuwo umthetho ukuze ngiphile kuNkulunkulu ngibethelwe kanye noKristu. Ngokuba ngomthetho mina ngafa kuwo umthetho. Kusho ukuthini ukufa kuwo umthetho? Kusho ukuthini ukufa kuso isono? Ngoba abazalwane abaningi basho ngomlomo ukuthi bafile kanti abafile. Ngikhulumele ngabantu ababili. Namba abantu ababili babulele. Sihlekisa iSouth Africa le endala. Umuntu mayebulele ugwethe intamba bulala. Nango uqala ubulele segwethiwe intamba. Ahamba afike sebeke usuku ngelanga lapho uthi uzonqunya kwigilotini athi sefikile uvela ungasebenzi umshini. Awusebenzi umshini fanele ngabe uyafa bathi ayindoda yadlula umshini ufile. Ufile lo muntu. Nango wesibili afike mayefika shaya ikhanda ligingqeke lodwa afa. Ngakusasa kubonakala uhamba lapha emgwaqeni. Kukhishwa i-death certificate ufile lo muntu. Laba bantu ababili-ke bachaza lelizwi. Ngokuba ngomthetho mina ngafa kuwo umthetho ukuze ngiphile uKristu. Owokuqala ufile kodwa akafanga emthethweni. Ngoba umthetho umgwebile ukuthi afe kodwa akafanga futhi umshini unjani ufile. Owesibili wafa kuwo umthetho ngoba ufika ikhanda lakhe lanqunywa lagijima lapha. Abese verse 20 waleli verse akuseni mina ophilayo kuNkristu ophila kimi. So lo wesibili ufile kwakhishwa i-death certificate. Ngakusasa ubonakala ehamba lapha. Akuseni ohamba lapha uKristu ophila kuyena. Kwenzeka kanjani umzalwane athi ufile maqondana nesono abonakala ezisono ngoba kazangafa. Yilento isho abazalwane abangafile bethi bafile. Basukuma emabandeni bashumayeza bafakaze bathandaze imthandazo engasukumi phansi kanti uphethiza lapha ekhaya. Khulumile mezinganqamuki kanti yazizilimi lithi lenkosi ungakhuleki ngeli
izilimi ebandleni mayengekho kumshado. Ngoba kufanele abantu bezwe ukuthi kuthiwa hamba uzikhulekele wedwa. Kodwa uzothola ukuthi abantu bama la phambili bakhulume ngezilimi. Bama la phambili bacule ngezilimi. Nami uNkulunkulu unginikile izilimi nazo kodwa ngizizwa lapho ngikhuluma ngezilimi mayengekho zokumusha. Ngoba uphambana nezwi. Ufuna ukuvela abantu ukuthi wena unezilimi. Kodwa ngixoxela indaba. Abasekolose bokuqala chapter 13 usitshela ngezilimi zabantu nezengilosi. Izilimi zengilosi nasezulwini angithi. Usathana ngithi wayesezulwini. Ngezazi izilimi zasezulwini. Bayalwazi vele olunye ulimi ukhuluma zona. So bazoba phambi kwethu baphikisa izwi, bakhuluma izilimi zingafunyushwa. Why? Ngoba baphusha uSathane ngokuyazazi. Izilimi is not a sign ukuthi ukholwa kakhulu. Uthi umphathi phansi ongakhuluma ngezilimi, manje ungekho uthando into yalo. Kufuneka uthando ayini. Joseph ngitshela ngoSathane yazazi izilimi zasezulwini, ngokuxoshwe khona akayazi ilanguage. Mayengene umuntu ukhuluma isiZulu ngoba sikhulunywa uwena kodwa hayi ubesazi. NoJesu ngokunjalo khona lenkolelo sinayo engasiphuma. Umuntu aqala ngokumase ekhuleka ngesizwe ngoNkulunkulu. uNkulunkulu uyena odale zonke izilimi, khuleka ngesizulu sakho. Uzokuphendula naye futhi ukhuluma isiZulu. Ukhuluma isiNgisi nawe. Ukhuluma isiNgisi neNgisi. Akhuluma isiBhunu neBhunu. Thola umuntu ubhizi ajuluke ehlenyuka. Ukhuleko wesiNgisi ngoba ngifuna esontweni ubadalele isiNgisi. Webazalwane, ngeke ufihlwe noKristu kuNkulunkulu ubungewena. Ayifihli copy. Ngoba nje ukuphuma isiNgisi ungelona iNgisi, you are a copy. Unfortunately not a certified copy. Ngoba noma ngabe ucertify software. Ake sikhonzele uNkulunkulu siyilento esiyona. Uphelele nje ube uwe. Ngoba uNkulunkulu uyakuthanda. Nala ubona ukuthi ushoda khona, uNkulunkulu uyakuthanda. Elinye ikhehla. Ufuna ukutshela uNkulunkulu uyakuthanda namhlanje. Noma ngabe usuzale kakhulu umashadile, mawuphendula uzokuthetheleka. Kahle kahle yena udala umuntu. Lezo ngane nazo eziningi zidalwe uyena nenhloso wavuka ukuthi ukhuleke. Omunye ugijime njengawe akakhulelwanga ngoba ubengafuna ithola. Leli khehla ligugile lihamba lokhamanzi emfuleni. Linamabhakede awuthu. Ngangayixoxa eThekhaleji. Ifike libe kugodo la. Bese kuba ibhakede elinye ngapha, ibhakede elinye ngapha. Wathathe lawo manzi ufike ekhaya. Ligeze ngawo, lipheka ngawo. Bahamba iminyaka lavuze lodwa ibhakede. Lavuze lodwa ibhakede. Malifika ekhaya lifika amanzi asemancane. Laphatheka kabi leli bhakede. Ngelinye ilanga lakhuluma. Kanti yini ungangivali ukuthi ngingavuza? Ngobuza kwethu ngapha ufika namanzi agcwele, mina ngifika namanzi angagcwele. Yathi khehla, uyazi ukuthi umsebenzi wakho mkhulu kunowalo ufika namanzi agcwele. Yathi ibhakede amanzi. Wathi uyanotice ukuthi njalo manje ngithwele unohlangothi lwakho wena ngithwala ngalo ukushintsha. Wathi yebo ngiyabona. Wathi uyakhumbula ukuthi la ngihamba khona on my left kunezimbali. Yebo ngiyabona. Wena uthelele izimbali zakho. Lo akazitheleli. Lezi zimbali zifike ziphe ngesimo wakho. Ngifuna ukutshela ukuthi uNkulunkulu ukuthandile into iyona. Usuzama ukuba omunye umuntu. Ngoba ngeke kusize. Musuzama ukuba umlungu. Musuzama ukuba yeningi. Nalezi zinto ezifakayo uthatha usizi lo muntu uzoliletha kuwena. Ngoba wazi ukuthi lo muntu wayenayo.
kukhona imfihlo ezintweni ezigqokwa umuntu. Uke wayithinta la ngaphambi kokusavuleka isikhala ukuthi uNsibande akafuni abantu bathenge izinto ezithile ukuthi azishise. So kufanele ngilungise leyo. Mawufunda izwi lenkosi Izenzo chapter 5 eqala kuverse 12 mangaphazama uPetro lesikhuluma ngayo. Lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wenza imisebenzi eyizimangaliso ngezandla zabapostoli. Lithi izwi lenkosi uPetro baze babeka abantu la ezothi mayidlula isithunzi sakhe masibashaya basinde. Isithunzi sakhe masibashaya phuma amadimoni. Isithunzi sabani sikaPetro hayi sami. Okungukuthi yonke into kaPetro yayinamandla kaMoya oNgcwele. Yakuzwa lokho? Ngisho isithunzi sakhe siphilisa abagulayo. Amadimoni aphuma abaleke ngeke ushaya isithunzi sikaPetro. Mawufunda kuZenzo 19 qala kuverse 11 and 12. Izwi lenkosi libeka kuqala lithi uNkulunkulu wenza imisebenzi engavamile ngoPawulu. Baze bathatha indwangu emzimbeni wakhe bazibeka kwabagulayo basinda. Izindwangu namaduku. Kukhona imfihlo entweni egqoke umuntu. Yeka kuhamba ugqoka into yomuntu ngoba uthatha umoya wakho uletha kuwena. Yeka kuhamba uxhuma inwele ama-extensions aweni wathanda amawili ngoba uthatha usizi lwalaba bantu. Kuthiwa lazivela khona lezi inwele abantu abahluphekayo bayayidayisa. Zike zikhule bese beyidayisa ngoba lapho uzithenga. Uthenga lo uyasiza. Kwenzekani kuNahamani? Inceku kaElisha. uNahamani wayenothobo. Oyinenza kaElisha uGehazi. Wayenothobo waya kuNahamani. Kodwa uNahamani waya kuElisha wafika wathi nansi indlela. Wathi uElisha thanda ufuna ingcebo yakho. Hambe uyogeza eJordani 7 times. Uhamba wayiqila waphila. Kanti inceku yakhe uGehazi yahala kodwa lenze kuyele emuva. Yamyeka uNahamani waphuma wahamba yakhokhoba. Hayi inceku yami uprofeti usethi nginikeze ezinye izinto sekufike ivakashi. Ngokukhulukhuleka uNahamani nomneki usephilile. Nathi uNahamani wenothobo. Wambula uNkulunkulu kumprofeti. Emafika uGehazi wathi uphuma Gehazi. Wathi inhliziyo yami ibonile lapha kade yakhona. Uthobo beluNahamani uzoba kuwena. Ngakho-ke ukuthatha izinto zabantu yebo sikwenzile sibancane sigqokelana sizingane. Never ever do it. Thandaza ucela uNkulunkulu akuphi impahla yokugqoka usithathe izinto zabantu. Musanda uthenga ithayiwe lapha ngokuthi angasekeni ngoba vele noyiseke nje iphuma umuntu othize ongamazi ukuthi unjani. Enye ingane yakhulekela omunye umfundisi wafika kwesinye isikole wakhulekela ingane wahamba. Mase kufika lo waxoxa uDavid bandithola isimanga ngesasikole. Kwenzekeni na uzingane kini athi umfundisi ngisize ukhipha umoya wangena kumina. Wafika umfundisi lesikole wasikhulekela bekizigadile ngiyintombi into. Emva kwalokho mangibona ukwesisa kwavela umthanda umthathe nomgqinqi ubeke phezu kwami. Ingane yaphatha inkanuke engakazi uphathe umuntu. Kanti umoya waloyo mfundisi ongena enganeni musuhamba ubekwa izandla noma ubani. Ngoba umuntu obeka izandla lo moya okuyena ufaka kuwena. Yiba nesiqiniseko ukuthi lo muntu ukhonza uNkulunkulu, lo muntu uhamba ngokungcwele. Ngokuba ibeka izandla uzobeka ukungcwele kuwena. Mina uNkulunkulu engibizake wangitshela nje kahle 2011 ngihambe ngibekwe noma ubani zami. Angibekwa ni futhi noma ubani zami. Haya kwenzeke. Na ungavumi uhamba ubekwe izandla. Ngoba lo moya ophila kulo muntu uzoya kuwena. Incwadi kaJuda chapter sesithi chapter 1 mawufunda lapho verse 22 no 23 lithabanye nibophule ngokungathi basise emlilweni nizonde nenyama eningi ingubo yabo. Zonda ingubo eningi inyama yabo ngokusho njalo. So awuyazi le
ingubo igqokayo. Mhlawumbe ingane yakhe ihamba umthontela kulayini othize. Kunekile. Ngabantonta abantu nekiwashini yakho yaphuma iselo. Uyoyigqoka. Akazi ukuthi unjani. Uzongena umoya munye. Mhlawumbe umnikazi walengane adlulisele kuwe isisi lokhu kukhulu, thatha nawe ugqoke, thatha nawe uyagqoka. Abanye banezinto emakhaya zomlutho. Uzongena nebizo. Khala ngamaphupho amabi, kwenza into engcolile la endlini. Uzofihla kanjani uJesu kuNkulunkulu kunezinto ezingcolile? Kufanele ube nama-marks. Uthi ukhwela ngabe ngisakade zomuntu kunenkozo kaKristu emzimbeni wakho. Ukuphila kwakho makufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Kodwa ukuze kufihlwe susa isono. Ukuze kufihlwe vuma isono, uphile impilo engcwele phambi kaNkulunkulu. Ngeke isikhathi asisekho uJesu sezobuya. Mayebuza ufihlwe njani? Ukulungela ukuhamba, uvumile izono zakho, wakhala ngazo phambi kaNkulunkulu. uDavide kuma 51:17 uthi ukunikela uNkulunkulu ongawudeleli umoya ophukileyo nenhliziyo edabukileyo. Hayi uNkulunkulu yabona make wakhala phambi kokusoba ayikho into ezondelene ngenyembezi. Mawufuna uNkulunkulu akwenzele into ukhala. Kwazi uprofeta uJeremiah wathi sibizelele abesifazana abesililo ukuze bakhale bese thina amadoda amehletha ukulela inyembezi ngoba sikwazi ukukhala. Funa ukuze kukhale abesifazana besingakhala. Usisi umuntu omkhuleko yakhe washwe ngenyembezi. Usisi umuntu owazi ukuthi uma wonile yakhala phambi kaNkulunkulu. Kwakhalini nini? Eseqedile uNkulunkulu wathi John shoneni nini 40 days ngokubhubhisa. Wabaleka uJohn wayentarashisha. uNkulunkulu wenza ukuthi umkhumbi bengathi uzowa. Bamphosolwayo wakwinya inhlanzi. Yabona amadoda seninivu uthi uJesu alome wahlulelwe nasehlulele. Ngoba apho ngaphandle kwesibonakaliso waqhamuka uJona ephuma eswini senhlanzi engawashile. Yabona lo njingilika ngaphakathi ngathi sinayo nje ematheni. Uthe inamathele la empahleni zakhe. Wayenuka kahle lapho uJona engcolile eshwabeke. Wafike wakhuluma wathi uNkulunkulu uzobhubhisa. Basho hawu ayumhlanje phela lo. Uzosithetha uNkulunkulu uzobhubhisa. Awuyasihlanyela lo muntu. But they acted. Usakhona yagqoka amasaka. Yayohlala elotheni. Yakhala uNkulunkulu. Yathi sizwe sonke sivile 120,000 yabantu. Asila bakhala wathi ngisiswana singaniki ukudla. Ishingane mayinganeliso ngoba befuna uNkulunkulu enze njani? Dabuke. Mawufuna uNkulunkulu adabuke udinga ukukhala phambi kaNkulunkulu. Ukhale ngokubi bakho. Ukhale ngezono zakho. Khulume njengoPawulu. Khulume njengomabungonobela. Othi uyibona isono kunathi sonke. uPawulu usho njalo ukuthi ngisole esikhulu kunanonke. And umuntu onalawo mehlo umusa kaNkulunkulu bamningi kuyena. Ungazibona ungcono kunabanye kanti uNkulunkulu wena umubi kunawo bonke. Zibona ungcolile ukhale uNkulunkulu ngesono sakho. uNkulunkulu uzokuzwa, uNkulunkulu uzokusiza, uNkulunkulu uzokuphilisa. Zikronike zesibili chapter 7:14 phuma abantu bami bezithoba bekhala ngiyozwa ngisezulwini iphilisa izwe lami. Ngisikhuleke. Baba siyabonga usukhulumile phakathi kwethu. Dumo lonke lungo lwakho lukufanele izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Ngaphandle kwakho Nkosi asilutho. Singayapi ngaphandle kwakho? Izwi lakho lingukuphila. Siyabonga Nkosi ngezwi lakho. Siyabonga Nkosi ngakho konke. Nginikela abantwana bakho kuwena manje. Uyababona enhlizweni zabo. Uyababona abakhalayo. Uyababona abadabukile ngezono zabo. Ngiyacela Nkosi uze usekhaya ezulwini.
Ngiyakhuleka ngegama likaJesu ukuthi ubathethelele. Sisazokhuleka izwi lakho abaseRoma 10 verse 9. Ngiyacela Nkosi wenza uverse 10 wakhona. Ngegama elinamandla likaJesu Kristu ophilayo. Udumo sinikeza wena nangalesi sikhathi. Sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Makukhona ufisa ukukhuleka nabo abaseRoma 10 verse 9. Ucela sikumame lapha ekhona. kuRoma 10 verse 9. Yizwi engalinikezwayo ukuthi ngikhulekise abantu. Sihlala sifuna sithi umuntu usindiswe usuku nosuku. Ofuna ukusindiswa usuku nosuku okhuleka kuRoma 10 verse 9. Iselelesi sakhuleka kuRoma 10 verse 9 singamazi engakabibikho kuRoma 10 verse 9. Sithi masidelele simselelesi sithi wena makuKristu yethu esiphambanweni. Sithi umungu uKristu sisindise nathi. Sithi esinye thina silokhu ukulahla ngenxa kona kwethu lona konanga lutho. Sesiyamvuma uJesu ukuthi inkosi sithi Jesu uzungikhumbule ebusweni bakho. Samvuma uJesu ukuthi inkosi sabona ukuthi unombuso. Wambulela imfihlakalo ngithi wena ungabona yini imboshweni bathathu nisejele udayile ukuthi emboshweni inkosi khona umbuso khona. Sathi selelesi uzungikhumbule. uRoma 10 verse 9 usho mawufunda ithi umuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi. Ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wambusa kwabafileyo uzosindiswa. Mawufuna ukusindiswa usuku nosuku khuleka kuRoma 10 verse 9 njalo emndenini wakho usunalo. Njalo mawulala khuleka kuRoma 10 verse 9. Usindiswe every day. Ngoba uNkulunkulu uyalimela izwi lakhe. Verse 10 wakhona uthi ukuvuma ngomlomo ukusindiswa. Kholwa ngenhliziyo kungukulunga. Ukulunga okuvela ngokukholwa egameni likaJesu. Ngiyacela ukuthi sikhuleke. Siphakamise izandla sizoshela kwakho. Nkosi Jesu. Ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. Usathana ngimfuni. Amadimoni angifuni. Ngiyacela Nkosi Jesu ungikhulule emandleni kaSathane. Ungiphathe ngesakhe isandla. Ungifihle kuwe. Wena uhlezi nakwesokunene sikababa. Uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngicela ukukhuleka kini ngilalele ngisamele. Baba egameni likaJesu nanti ibandla lakho. Ngilinikela kuwena. Anginalo mina ibandla. Akekho futhi onebandla emhlabeni. Ngoba akekho umuntu owadala umuntu. Akekho umuntu owafela umuntu. Wakwazi ohlangothini kwaphuma amanzi negazi lazama ibandla. Lokhu Nkosi okuyisayini enzekayo kubantu kuphuma amanzi negazi kuqhamuka umntwana. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngendodana yakho uJesu Kristu wasifela esiphambanweni. Lapha abantwana bakho sebevumile ukuthi uyinkosi. Ushilo kuverse 10 wathi uvuma uyasindiswa. Sebeshilo ukuthi bayakholwa enhlizweni yabo. Ushilo ukuthi okholwa kube ngokulunga. Makube ngokulunga kulona loyo khona la endlini manje. Umngcwelise ngegazi lakho. Njengokuba wathumela ingelosi phethe ilahle elivuthayo ngodlawo. Walithumela kuIsaya ekubona. Ngiyacela uthumele ingelosi zakho ziphethe ilahle elivuthayo ngodlawo. Beke emlonyeni walona loyo uhlangula izono zakhe. Uma lifika usuku lwakhe namhlanje noma nini angene ezulwini ngamasaka ekhijini. Ngoba izwi lakho yalenza siyabonga.
Siyazi ngosithembiso zonke zingezakho ngawe zinguyebo futhi zingu-amen. Busisa lona loyo ufikile la namhlanje. Angabuyeli emuva Nkosi engasiphethe isibusiso sakho. Busisa lona loyo uNkulunkulu wami nomusa. Umndeni wakho ubiyele uvikele. Ngesivikelo sakho Nkosi. Amahubo 34 verse 7. Amahubo 39 verse 5 Isaiah 54 verse 17. Kongathi bonke abantwana bakho bangabuyela ekhaya bephephile. Ngegama likaJesu Kristu Inkosi yethu ngiyacela. uJesu Kristu Inkosi. Amen. Ngiyabonga kakhulu sesifike emaphethelweni lenkonzo yethu. Jesu ngokuthula kwakhe yena uzobeka izandla nonke ngeke izandla nonke. Singathatha 2 hours. Ngiyabonga kakhulu ngicela ke ukushela umphathi wahlelo ngenzele lo hlelo khona lento le kufuneka silungise. Ngithazela ukuthi ufike kanjani lo suku amithi. Ngithazela ukuthi besinomama umfundisi uMkhize ngacela yena wangitholela wagijima ubelokhu esho ukuthi iholo lifuna amalini ngithumele ukuthi nokuthi kufunekani hlalo lezi esihlezi kuzo nje ziqashiwe nakho konke ukhokhele kodwa kukho esikweletayo nesambi yonke into ikhokhele usebenze omkhulu umsebenzi etelileke ikomiti lakhe so ke ukhulekiwe kwabusiswa mina ke uNkulunkulu mayengibiza wanginika izinto eziwu4 eyokuqala wathi ungagijimisa imali ngegama lami mina Jesu njengoba kwenza abanye befundisi so kangeke ngifundise imali kodwa ukuze ngibusiseke sikhulekile angithi ngingaphathekile la ngizothatha ngisho isenti kule mali ngizoyinika umfundisi uMkhize abese babelane nekomiti lakhe lokugijima lenza lento iphumelele uNkulunkulu angibusise. Noma uMkhize waza ngikunikeze noma usilandele uma usuzoza khona manje. Uyinkosi ephakathi